Ninabendlove namandla ninabesilo ngiyabingelela lobingelela bathi uKing Skhondla umfana wasephansi emntu wesigodini sasogengele namhlanje ngoba nihlali zinazi ukuthi sithi mazibuyele emasisweni namhlanje sizofundisana mayelana namasiko ukuthi siqale phansi sazi ukuthi liyini isiko siphinde sibheke ukuthi ke lapha iyiphi imigudu elandelayo masikhulunywa ngokuzaleka kwamawele yini futhi amawele uma ekhuliswa eyenziwayo njengamanje ngifuna ukuthi ngithi shwi ngasekhefini ngiyophuza amanzi mangibuya sobe landisana sifundisana mayelana nemvelaphi yamawele ake sithi shwi. Okay ke ngani zakwethu ke ake silandeke ukuthi sithole umongo noma umhlahlandlela ukuthi yini amawele. Amawele ngokomlando siyaye sithi abantu ababili abafanayo kuyenzeka ke futhi bengafani. Okay yini ke yenziwayo uma amawele ezalwa? Kuyenzeka thola ukuthi amawele ayazalwa bese kuba khona lelo elidlulayo emhlabeni kuyaye kuthiwa ke alidlulanga noma alishonanga kuyaye kuthiwa lendile. Okay uma ke selendile yini ke eyayiyenzwe ngokomlando noma ngokocwaningo esilwenzile sithola ukuthi uma iwele selendile noma seledlulile emhlabeni iyaye lithathwe liselincane lincwatshwele eminyango kwenzela ukuthi wonke umuntu ongenayo angene agcobe ilokhuzana ithuna lalo kwenzela ukuthi kuqinisa leli elikhona elisasele. Okay uma ke yini ke eyenziwayo uma amawele eshada? Kuyaye kuthiwa ke uma eshada iwele ekuyilona izinto eliqala lizenze kuqala ileli elingashadi njengokufaka iringi. Uma kufakwa iringi izoqala kulo okunguyena ongashadi bese ilandela kulo okuyena oshadayo kanjalo noma kuthiwa ushungamanga ke umakoti kuyayiqala futhi kulo ongashadi kuze kulo oshadayo. Nganza kwethu ngikhumbule njalo ukuthi lana ke nami angiyena ungqeqe kulolu daba nawe usengayiphawulela ngokwakho ulwazi noma ngokwakho indlela noma mawunombuzo futhi uvumelekil ukuthi uphawule lapho ngoba inhloso lana nganza kwethu ukuthi sifundisane sazi imvelaphi yethu njengabantu besizwe. Nganza kwethu bathi ungapheli kuyahlola ke ngikhumbuze njalo nganza kwethu ukuthi akukho sokole lingena sici salo uma kukhona lapha engithenga nyatheleka khona amakhona bakwethu ngithi kushwele kuleyo ndawo besifundisana sakhana nawe ngoba bengishilo ukuthi mawukuthi khona okwaziyo noma unombono ngicela ukuthi ucommente ngezansi sifundisane bakwethu ukuze sazi ukuthi isintu singalahleke ebantwini #isizwe masibuyele emazulu masakhaneni bafethu mina ke ngithatha ikhwama zami ngiphikelele phansi lemntu besigodini sasogengele la ngidabwa khona iyayihlangane futhi ngokuzayo sesibheka futhi ukuthi lapha uma sikhuluma ngongenwa komfazi wamfowenu sokukhulunywa ngani izohlangana khona ke nganza kwethu ake sithi shwi.